umuntu enendodana eshingayo embi, uma ngabe ingane yakho mzali uyibona ukuthi iyedelela ayilaleli izenzo zayo zonke zimbi, engavumiyo ukulalela izwi likayise nelikanina, uma ngabe uyayeluleka nino baba wayo niyayeluleka kodwa lutho ayimukeli lutho, nabo sebeyishayile idlule ingabalaleli. sebe nawe njengoba ingalaleli oyishaya kodwa lindela ukuthi uma yedlula lapho futhi ingakulaleli Uyise nonina baya kuyibamba, sekufanele nihlanganyele manje nibamba bayise ezikhulwini zomuzi niqoqa umndeni esangweni lendawo yakhe. niqoqa umndeni nihlangane lapha ngaphandle komuzi Baya kuthi ezikhulwini zomuzi wakhe, bese nithi ke kulaba abantu laba bomndeni le ndodana yethu iyashinga imbi, lengane lena sesikhathele yona ayilaleli izwi lethu, sesibe siyathe siyayiluleka ayivumi umphangi nesidakwa. iyadakwa futhi yiseli yantshontsha lento le Amadoda onke omuzi wakubo kuyofuneka umndeni wonke aya kumgxoba ngamatshe afe. yobe sekuwukuthi ke kufanele ukuthi akahambe emhlabeni bazibulalele bona, umndeni uyibulalele wona. Ngalokho niyakususa lobububi kunina. Inkosi kubusise baba. Alikho icala uJehova ozolibeka phezulu loyo mndeni owenze njalo. Kodwa ngenxa yokuthi lokhu kunzima ngeke ukwenze, sibona ngokufa kwazo izingane zifele endleleni kwenzeka lokhana, kanti yiso leso sibhaxu leso esiqhamuka lapha nekhaya okungabe wena lengane mhlawumbe uyidonsile wayishaya, mhlawumbe ibizokwazi ukubuyela endleleni, kodwa ngenxa yokuthi wena uyishayanga awuyifakanga endleleni isizifika kulesi sigaba sokuthi ayibulawe kanje, awuwenzanga umsebenzi wakho mzali. Ethi le ndoda lapha neKhanani ethi umuntu ozongibulala inansi ingane yami. Ngithi mina umzukulu ingane yakho izobulala kanjani? Uthi uyabona nje sike yangishaya ngisho ukungishaya. Hawu, ngoba phela usewumuntu omusha nje nawe mzukulu, usushaya ingane yakho athi hey ngithole kanzima ingivusa ngisho uma ifika kade ibuyela ukuze emsebenzini ke buyidakiwe, ivele ifike intombazane njalo lengikhuluma ngayo, ivele ifike lapha ivulela umsindo ikuphuza utshwala ingikhiphe kwakhona endlini ithi angiyolala kulendwe ngale yana uround lona ngale yana isale kulo 4 room yona ijabulise ngalezo ndlela zayo. Ngithi mina yini banga lokho? Uthi cha mkhulu imina indlela engiyikhulise ngayo ngisuke ngayitotosa kakhulu. Ngithe uma sengizwa lensizwa leni ngixoxela ngendaba amakhosazana ngase ngibuka ukuthi awu yena selithethiwe lakhe icala ngoba wafundisa, ingakho ekhishiwe kuloya la yena obheke esogwini. Mzali uma ngabe kuukuthi uwumama, makuukuthi ubaba unengane, ubungani bakho nengane abe ubungani bokuthi ingane ifunda umthetho, ifunda inhlonipho. Uma ngabe kuukuthi ingane yakho nizoba bangani neindaba lezo kukhulunywa ngazo ukuthi bayahamba befuna indaba, uyabona nje leyo nto ukuthi uzohamba ufuna indaba. Umuntu ufuna indaba zani ngoba wena mfane mangabe useyingane ehlala kini ubheka ikhaya ulindele ukuthunywa ungabi lokhu ugoloza, leyo nto efunakalayo. Bantwana bakaNkulunkulu sengathi ngabe uNkulunkulu engasisiza esiphe lo moya noma khona kunzima, singalokhu sisho sithi uNkulunkulu engathi ngabe engasiza, kodwa mangabe inhliziyo yakho ingafuni ukwemukela ukusizwa uNkulunkulu nayo uyokuyeka.